Sanibonani guys, igama Nqobile ngiphathela amanqampunqampu kuzokwenzeka kwi-Ithonga ngeviki elilandelayo. Kuvezwe ukuthi uBanele uzobe esastruglisha-ke ukuthi ahlale phela azinze emzimbeni azi kahle ukuthi untshontshile. Siyazi sonke-ke guys ukuthi uBanele ubuyile emzimbeni kaSanele, kanti-ke uSanele lapho ekhona usagula yena, akakwazi ukuthi abe ngcono kahle hle abuyele phela laphaya komagwaza njengoSanele. Manje-ke uBanele usabambele indawo yakhe. Kuleli viki-ke uke wacela uMakhumalo ukuthi akhulume naye uSanele. Wase-ke kwenziwa-ke umsebenzinyana ozokwenza ukuthi uBanele aquleke, ebese-ke kuvela isimo sikaSanele. Ukwazile-ke uMakhumalo ukuthi akhulume noSanele, kodwa akuzuba isikhathi eside ngoba phela kuzomele aphinde abuyele eyolulama, ebese-ke uBanele aqhubeke-ke emzimbeni wakhe aphile as uSanele, kodwa-ke ebe uBanele. Ngiyazi guys kuya-confuse-ke, but impela kusazoba nzima naye uBanele ukuthi nomndeni umamukele ngokuphelele, bazi kahle ukuthi akuyena uSanele lo phambi kwabo uBanele. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi sengathi kumndeni wakomagwaza wona usazofuna ukuthi kwenziwe umsebenzi o-right phela, ukuze yonke into-ke le yenzeka eyayiyiphutha ukuthi phela uSanele abheke emuva ngokufihla kukaBanele, bese-ke kuyalungiswa lokho-ke kube nomsebenzi wenhlambuluko. Kanti-ke kulowo msebenzi wenhlambuluko khona okukhulu okuzokwenzeka guys, kuzovela amaqiniso ekumele ngabe afihlwa ingunaphakade. Abacacisanga-ke kahle ukuthi yimaphi lawo maqiniso, kodwa-ke ngathi impela azobe ekhombe uMakhumalo guys. Ngathi uMakhumalo-ke wake wangayiphatha kahle. Siyazi kona ukuthi uke wathi ubonana noPablo. Mina ngazi ukuthi ubonane noPablo emva kokudlula kukaMagwaza phela ubaba wekhaya. Manje-ke mekuwukuthi wambonana naye uPablo mhlampe before ngisho uMagwaza ahambe emhlabeni, mhlampe uSanele noBanele yingane zikaPablo, asazi. Sizokubona konke kahle ngeviki elilandelayo ukuthi yini le ezobe isiba yimfihlo engaka ezomane iqhamuke nje ngomsebenzi wokuhlambulula uBanele. Asithembe guys ukuthi uMakhumalo akavaze amoshe, ebese-ke iy'ngane ethi zakomagwaza kanti akusizona. Akupheli-ke lapho guys, kuphinde kwavezwa ukuthi usazosuka ingxabano enkulu phakathi kukaNjinji kanye noMakhumalo. Guys-ke leyo ngxabano leyo izosusa udweshu olubi kumndeni wakomagwaza. Kuphinde kwavezwa-ke nokuthi emndenini wakoDladla sengathi-ke ubaba uDladla usazostruglisha naye ngokuthi phela amukele ukuthi uNkosinathi akasekho emhlabeni. Usazoqhubeka-ke nokuthi aloke abeke isiphambano laphaya, lesi siphambano lesi esigximeke laphaya ngaphandle komuzi wakomagwaza. Kanti lokho kuzogcina sekuphatha kabi kumndeni wakomagwaza ukuthi hayi bo, nangumuntu eloku kanjalo afika la ngaphandle kwesango angangqongqozi endlini ezohlala nathi, amane nje abeke isiphambano ebese yahlala khona ubalethela amashwa kahle kahle. Hhayi, kuzogcina impela umndeni usuthatha ithuba lokuthi ukhulume naye-ke ubaba uDladla, umtshele ukuthi lento leyo ayenzayo ayikho right, kodwa still uzobe nenkani-ke uDladla efuna nje yena ukuthi akhumbule indodana yakhe ngale ndlela. Kanti lokho kuzodinga futhi kakhulu uNjinji, ngoba phela njengoba kuyena manje inhloko yakuloya muzi, uzobona engathi uyadeleleka ngampela-ke manje udelelwa uyena uDladla, ngoba phela emaqinisweni akavaze abulawe abantu bakomagwaza, wadutshulwa nje iy'gebengu uNkosinathi, kodwa manje ubaba uDladla seyenze ngathi kumele ajeziswe abantu bakomagwaza ngoba uthi iphutha labo ukuthi indodana yakhe ayisekho emhlabeni. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi kuzoba nzima kakhulu ukuzama ukuthi phela aqhelelane noBanele njengoba eloku embona ethi yalu yalu egcekeni lakoNtanzi. Kanti-ke siyazi sonke ukuthi kukhona nobhuti ovusa amehlo ngaso sonke isikhathi bebona uBanele. Lowo bhuti loyo-ke uphinda, hhayi uyabona ukuthi ngeke khona ukuyidlisa satshanyana ngakuzama. Manje-ke akazukhululeka neze nozama ukuthi phela aspende isikhathi noBanele ngoba sekukhona nanamehlo amqaphile-ke manje. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uZama uzobe efuna kakhulu ukukholelwa othandweni lakhe noBanele, kanti-ke uBanele uzokwenza izinto zibe lula for uZama. Vele obviously uzozenza izinto zibe lula ngoba uBanele, kube bekusanele guys ubezisho ukuthi khona uMbali mina, hayi ngifuna uMbali mina, kodwa ngoba-ke uBanele uzoma nathi ithemba lami, ebese-ke yonke into ibe lakho ufakazi ukuthi hhayi ngampela uZama ukhona laphaya kuBanele, bayohlezi bendawonye and ayikho into ezongena phakathi kwabo. Aphela lapho-ke guys amanqampunqampu anamhlanje. Ningakhohlwa ukulandela amazwibela azoqala ngeviki elilandelayo ngoMsombuluko kuze kube uLwesihlanu. Ningakhohlwa-ke na ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time, bye.
Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphathela amanqambanqamba okuzokwenzeka kwi-Ithonga ngeviki elilandelayo.